Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu kanye noThando Nesthembu indaba engosibindi sisaxoxa. Well guys, angazi ukuthi ngikhuluma isizulu kesinjani. Indlela engikhuluma ngayo ayizwakali kodwa mina ukuthi ngisuke ngizizwa ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Ingakho mhlawumbe ezinye izinto engiyishoyo eziningi niphendula ngendlela engayona le ngikhuluma ngayo. Usbindi njengoba ephezulu lapha kwizingane zesithembu kwizingane zesithembu season 1 season 2 wenziwe yini? Wenziwe umathandana wakhe nomjolo wakhe. So kuba khona izinto ezenzakalayo empilweni kaSbindi noma esiphelile iseason. Ezinye izinto noma ngizothi i-storyline sikaSbindi sizoboostwa kakhulu abalandeli bale show. Benzani abalandeli bale show? Banokukhuluma noSbindi nala engasangeni khona. Yena ke ngoba ingxenye yakhe yempilo ilapha ya ku TV show uzoba nendlela yoku-addressa lezinto. Ayinzima ke lento. Into ezokwenza ukuthi uthukuthelele uSbindi ingoba ubuke i-TV show. Ubungeke wazi ukuthi kwenzakalani empilweni kaSbindi ungambuki kwizingane zesithembu. Ubungeke futhi wazi ukuthi kwenzakalani kuyena noma bengane zakhe ungayibukanga ishow. Mangabe ukuthi ubone ku-TikTok ochaza ivideo eyenza i-review ayiphelele. Masubuka i-episode usuyambona ukuthi uSbindi unjani. Ngesikhathi ke sekunesikhathi la ukuthi kuhlaselwa uSbindi because wenza u1 2 no 3. Yena no content producer kwizingane zesithembu banento abazokhuluma ngayo. Uyingxenye ke ngalolo hlobo ilento engichazayo. So njengoba uSbindi kube nesikhathi noma kusaqhubeka senimqhathanisa no-husband kaVuyo, yila uSbindi asefika khona kwizingane zesithembu season 3 enezimpendulo zalento eyenzeka ku-social media, because labantu abaku-social media akusizo izipoki, abantu bangempela ababukele ya TV show baba nembono ehlukahlukene. Ukubeka imbono ehlukahlukene kunendlela engafani. Khona abanye uthola ukuthi ngempela indawo abasuka kuyona indawo yokukhathazeka because kunento abayibonayo bafuna uku-address. Kube khona abanye abafika nebullying. uSbindi khona abamfanise ngisho noSiyacela wakadlamuka bathina usithuphethe wasewulisi. Ukubonile lokho, into engikutshela yona kulo 500 comments abantu abaziyo ukuthi kwenzakalani kuSbindi. Ubungeke uzihluphe ungamazi uSbindi kuzingane zesithembu. Ubungeke uzihluphe ungayazi indaba yokuthi kwenzakalani kuSbindi or kwizingane zesithembu ushiyekile useyi-ex. Yingakho ke ekuqaleni ngiqale ngathi mina nilwa impi kankosikazi niyilwa ne-ex yakhe. Umnikazi wendaba uthule phela ngiyalibuka ipage lakhe because ngilandela izingane zesithembu Uthando Nesthembu ukuze ngixoxe ngabo. Ngithi ke mina njengoba nilwa ngoba ngithi sekuyimpi eqhubekayo. Nilwa nilwela unkosikazi oshadile, nizomlwela nobaba wengane, nizomlwela ne-ex. Lo baba wengane masevela lapha ku TV show uzokwazi uku-addressa lezi zinto egameni lokuthini kuthinta impilo yakhe, kuyingxenye yempilo yakhe. Ifana nani lento? Ifana nokuthi ku-TikTok kwenziwe ivideo ngobani lo okhuluma ngalo wakhuluma ngaye, kuvele kube khona othega igama laloyo usezophendula. Mhlawumbe omunye athi into eyenziwe ubani nobani angiyithandi or i-content yakhe inesidingo, avele lo olalela ivideo athega omunye, angithi useyamema ukuthi buka ukuthi uthini. Nina-ke fans ngokuhlukahlukana kwenu nembono benibhala kwipage laSbindi, nibhala kwipage lababa Mseleku nakumayeni. Umayeni-ke cha namsukelo kwangempela. Benibhala kubaba Mseleku because nimtshela ngendodana yakhe ukuthi 1 2 3 4 5 asikuthandi. Kube khona-ke abadelelayo. Yabonga kulabo abadelelayo mina bengikutshela ukuthi yiba ready
ngoba uSbindi simlalelile ku season 2. Yena maye ekhuluma une-tone yokudelela. Yes, uzobe addressa into eyenzekile esiyibonile njengoba ngikubekela yona ukuthi ke awuthandi. Ngiyakuzwa lokho ukuthi wena awuthandi manje ubona ngathi ngikhuluma imbudane kodwa yinto eyenzekile esenzeke. Njengoba ade kuthiwa uSithuphethu wasewulisa, uyazi ukuthi ufana noSiyacela, wena noSiyacela niwomzala. Nayi ke indaba yakho senifaka usibalo wekhanje. Ngesikhathi nimqhathanisa ke yena unezimpendulo. Yabo kube gazana nikho too emotional, bengizovela ngimtshela ukuthi uSbindi uzofika kanjani kwizingane zesithembu. Bayandlala ke kodwa kwelinye side. Nani ke kodwa phela ke yini enivuma ngani ngoba kokunye nawe fanele ubone ukuthi yabo la wena uyadlaleka. Ayibona bafike ku TV bazosixoxela ngabo, thina as viewers silandela indaba yabo. Ufike-ke wena ngesikhathi usuba too controlling, uyasiqhuba istory sabo, uyaqhuba ukuthi behlale ku TV kodwa uzobe udideke ubuza ukuthi why ibuya le show because ayikho educational. Yabo lama comment awu 500 abantu ababuka le TV show. Ubona imali. Yabo lesiphithiphithi lesi njengoba ade ngibala nje ngithi mawungabheka ama TV shows akumzansi Magic amaningi umjolo. And mawubheka futhi umjolo lo ungaphili. Kodwa why kukhona ingoba niyakuthanda. Masikhuluma ngoSbindi mhlawumbe sithi ke sikhuluma iqiniso manje. Mina ngikhuluma nani no dade. Nina anizange nilwele ukuthi uSbindi enze iqiniso. Cha nginisukele. Ngikususela lokho mangibheka indaba yezingane ngendlela ebenikhuluma ngayo nezingane nemibuzo eniyibuzayo anilwele ukuthi uSbindi nabo baby mama bakhe okubani kuvuyo noTirelo simi kule ndaba. No, kuhlukene. Ihamba nani no fan base. Ilapho ke manje sekubaleka khona iqiniso ngoba nina nifike nenze ngathi nifuna iqiniso la ku social media kodwa manibona ishow nifuna ukubuka ukuthi uSbindi uthanda bani kakhulu, uSbindi wenzani, niqhathanisa lezo zinto. And mangiyibheka zona zibuye ziyasihlebisa mazikhulunywa yithi sibadala ngoba manje sisizingane sezikhona uthini ngengane sikuleyo mpendulo leyo o sikuleyo mbuzo yinsonke. No, ubani othandwa kakhulu lengane injene niqhathanisa ingane mase ke niyabuya nizoqamba mangala because ngiyafunda ama comment and i-comment mina ngifunda kathathu ukuze ngizwe kahle ukuthi uthini mase kuma ngiyiphendula angisheshisi. Yikho komunye mayisezobhala into ebheke eceleni ngize ngabhala ukuthi akusanganwa la because mangilwa nokuthi yeke ukuhlukanisa izingane, lezi ingane zinobaba yedwa oSbindi. Indaba yakhe iphelela ithini anginalo iqiniso lalokho kodwa wena into engithi uyayibuza eyiqiniso ukuthi uSbindi wenzeni ngezingane. Usubala ingane engaki ezu3 ngoba sibona ingane ezu3. Mase ufaka imndeni ubuza imndeni ewu2 ngoba kunamantombazane awu2 athola ingane noSbindi wasethini. Yazi ukuthi ngiyenze lento ibe simple aniyifuni leyo nto. Nifuna le chaos le. Ngoba le chaos le yenza ukuthi nikhulume, iyona enikeze entertainment, iyona futhi enilandelayo kumzansi Magic, iyona enilandelayo nakuMoja Love. Bebengeke benifide into eningayidli TV. I-TV bingeke ize ime ngalezi zinto sizibuka siphinde sisikune nonsense kodalana. Bebengeke beyilethe into enjalo bazi ukuthi siyayinqaba. Uyayizwa? Kulena ke yaSbindi ngoba ngithi uzodelela. Musa ke uthi uthunywe abazali. Kunama comment over 1000. Ku over 1000 bawu3 ababuzayo ukuthi wena Sbindi uyawubona u1 2 no3 no4. Uyazi futhi ukuthi why sikhuluma ngawe because awenzanga lokhu nalokhu nalokhu. Bawu3 ku 1000 abawu3 bakhuluma lokhu. U900 and something wena uthini, wena yisithuphethu, wena awusile, wena indaba yabo asiqhathaniseke.
ama-comment awu-3 anemibuzo edinga impendulo. Mase kuthi ama-comment awu-900 akhuluma ngokuqhathanisa uSbindi. Uma-ke sezokhuluma kwi-TV uzokhuluma nobani? Nalo 900 ashiye u3 ngoba lo 900 ilona ofuna lento. Manje mina guys nami angazi-ke nifuna ukulwa nami, mina ngiyayixoxela nani, angaze ngithi ngilethe imigosi eshisayo. Uyayizwa lento engishoyo? Uma ubaba Mseleku eletha unumber 5 ongekho from season 2 to season 6, u-comment section yababa Mseleku ithini? Ithi sifuna ukubona lo number 5 because sifuna ukubona ukuthi uMangwabe uyahamba yini. Akahambe phela uMangwabe, wafikela ukuthi ezoba right, usefuna ukulawula. Kokuqala nje uyangithi uyabo, sekunesidingo sokuthi abamthwale lo number 5 ongekho beqhubeke naye. Why? Lama comment lawa abantu ababuka Uthando Nesthembu abazi ukuthi uMseleku ukhuluma ngo-number 5. Kodwa mayishintsha le comment section iba nemibuzo yokuthi-ke njengoba wafika lapha ku-TV wase uzosifundisa ngothando nesithembu, wabeka isithembu kanje, kunezinto esingasayi-understand nesingahambisani nazo. Kugcwale lama-comment, ubaba Mseleku unesidingo sokuzokhuluma ngalento enimbuza yona. Ile nto-ke ngintshela ngoSbindi manje ngoba aningizwisisi kahle, nithi uSbindi uzodelela as if ngithi uzovela asukeleke adelele. uSbindi uzoniphendula ngale ndlelaenimphendule ngayo, vele yena uyedelela. Yezwa into engishoyo? Yabo kuyona yonke nje into eseniyibalile, bengizonibalela ukuthi nina nitheni ngoSbindi, yena uzophendula athini, ngoba le social media le ophethe ngale otypeayo akusona isipoki. Yilo obuka Izingane Zesthembu, wabuka Uthando Nesthembu. Ngesikhathi nithi kuMseleku nakanjani unumber 5 akeze uyolobe esixoxela ingane wane number 5. Mase-ke uthi-ke fix i-channel yakho izoshona phansi. Ukuba umgosi oshisayo mina ngiyawulandela, itheku lela bengiyoliqala le ngasemathuneni, ngifuna unumber 5 okuMamtolo, kodwa akekho. Uyezwa into engishoyo? Manje umgosi oshisayo ufuna ngathi ungagijima. Anginawo-ke amabhuzu okugijima namateki avumela ukugijima, imgosi oshisayo yangihlula. Ngisho nangosuku nami ngibamba sengixoxelwa ukuthi hayibo eSouth Africa njalo kunje. Hawu, yabo nje imgosi yaseSouth Africa indlela engidlula ngayo sithando sami. Kwesinye isikhathi ngithi mina yebo asihleli nisiphekhile, indaba kunesiphithiphithi esinje. Ngelinye ilanga siyokhishwa endlini la eSouth Africa kuthiwa phumani akusangitshele. Manje wena udlala ngami, uyangithuma uthi mina ngizokwazi indaba zemgosi yonke. Ade ngihleka oCasper nje nonkosikazi wakho uthi kanti bakuphi la sebehamba ngathi kunabantu ababavimbe ngamakhamera, bahamba ngathi base behamba ngathi bawo-Rihanna manje balindwe amakhamera ngapha labo saziwayo baphesheya abahleze beshaya kwakhamera leyo abangafuni, ongeniswe emotweni ngokugijima. Ngithi hawu uCasper nonkosikazi wakhe sekwenze njani? Uyabo manje leyo umgosi enjalo nami ngibamba u-half darling, ngibamba u-half, ngiyahleka nje. And mangase ngithatha leyo mgosi enjalo because okunye ngempela kusuke kuyinto engasisho, ngavele ngihleka udu mase niyangizonda. Njengoba nevoice wema, njengoba nevoice yami ningayithandi. Yabo engikubone namhlanje nje okungimangazayo egameni lomgosi, uCasper yindaba nonkosikazi wakhe behambe badlalela kodwa ngeke sazi Nkosi yami, ngicela ingangithethisi, ngicela ngeke sazi, mhlambe khona obasabisile bahamba ngathi wow. Ngisho eduze kwabo akunabantu abangakanani ukuthi sebenga yabo angidalele uhleba kwami ophelele endlini nalo engiseduze naye nasetoheni. Ngempela mangase nginilethele umgosi eshisayo ngingaba njani?
Ngoba kwayona i-TV show le engihlaye nami nginicela ngithi musana ukuvuma ukusanganiswa i-TV show ikingisanganise nami. Kodwa ngiyibuza ukuthi hayibo hayi phela mina ngingeno wangasemzumba ngisomakhelwane wabo. Into yami nabo iphela ku-TV sengizikhuza. Ayezwa leyo ndaba. Guys, angizile ukuzoba serious phambi kwenu. Ikwi-video ezoba serious ile ngizosho ukuthi cha lena-ke i-serious. Sbindi izwisise, akathunywanga abazali bakhe ukuthi akazodelela, uzobe phendula nina. Mina bengithi njengoba niyiphakile nanimpi banini ready ngoba iyeza ku-season 3. Ku-season 3 ila sobe sibaba sicha kodwa lengane ngeke. Engazenzike ngoba ama-comment akhona. Into efanayo nani noMseleku noMangwabe. Nina nifike nisho ukuthi akezwe number 5 ukuze uMangabe ehappy. Nize nibhale ngathi nina sekuyini unumber 5 olindile. Senibhala kwi-comment section. Ithini into yaleyo nto? Ake ngitshele nje ku-season 4. U4 noma u5. Hey, nakoroba ngoMangwabe ku-season 4 no5. Nakoroba ngoMangwabe nakoroba. Yes, zikhona ezinye izinto nami engiyibuka ngithi hayi kodwa Mangwabe. Sungaze ukufaka izaza izoyophela inkulumo yindaba ningasabukani ngisho emehlweni uyayiboleyo. Nina ngesikhathi nikoroba ngoMangwabe ubaba uMseleku uyazi ukuthi uzonitshela ngo-number 5 enijabulisa. Ngoba khona abaningi abathi uMangwabe akahambe. Why uyedelela? Why akasamhloniphi umnyeni wakhe? Umseleku uphike usendlini yaMangwabe bayaxoxa bona izinto zabo nempilo eqhubekayo. Thina siphi silapha ku-comment section kuThando Nesthembu kwipage lakho ngihlebe sithi unumber 5 akezi. Bayabuka lawo ma-comment bayahleka. Mase beyicabangela bona sebeyifunela usisi ocishe elingane noMangwabe ngebody size bazomodelisa. Asaboni ngisho indlebe. Niyibonele nini indlebe yakhe namacici lo yasisi wengubo green ukuze sibone ukuthi yini ebambekayo. Sabona nje ukuthi wayephethe isikhwama esimnyama ingubo green. Hayi. Usenza nje sithi imthombeni. Akana ihlobo lo sisi akanabo umzala akakuze xabane nomuntu. Ayekho ufuna ukum-expose njengoba umusakhawula nje bebhizi kangaka abahlule ukuthola lo mamtolo nanto sisi ukuthi baphi sibabone mase siyajaji ukuthi uye noma kena. Into engekho. Kodwa isebenza kanjani? Isebenza ngokuthi le social media ekukhulumayo yiba ababuka i-TV show. Usuyayibona ukuthi ke umpumelelo uzonidelela ngani nimkhulumisile. Njengoba ethule nje nabanye basofuna udume ufuna kanjani njena nayo seyapheka nayo senjalo sezobe ekhuluma ke. Into engiyithanda ngani ke mina guys ngiyabo manje ngoba ungakafika season 3 nizosho la ukuthi ngeke sibuke. Kodwa into engiyazi mina nani sobe silapha yana. Angimjudge bakithi. Kodwa ngicela into engicela kini kahle njengosisi njengomama lama TV shows awahlale kunina ningafaki ingane kakhulu. Ingane ayibe nencwadi eyifundayo ithi iqeda uyiqalise enye. We encourage futhi ingane ukuthi ijwayele incwadi ifunde. Nomsebenzi wesikole uhambe phambili kanye nezincwadi. Okwama TV shows siyangithi yithi sibuye sicasuke sithi sikhokha kanzima sibuka ama TV shows akekho kodwa siphoqile ukuthi sikhokhe kanzima. Akusale kithi ke impi yethu. Enganeni faka incwadi. Incwadi yenze njani? Ivula umqondo wengane. Ikhula nani ingane? Ikhula nokuthanda incwadi. Ukuze naye masifika la sibe obsessed khona nge-TV kodwa ingalawulwa i-TV ngoba i-TV kahle kahle into yokuthi usuphumlile awusenzi lutho ke nayi ke into ke yakho ke entertainment. Lezi ezazithi ziyasifundisa zagcina kudala. Lezi zenza ngempela sibuka ukuthi izimo ezikhona empilweni. Niyakhumbula lama shows afana no Home Affairs? Niyawakhumbula? Lawa ama-shows akudala. Lawo ubuka ngempela ukuthi kodwa yayidepressa leya show. Hayi kwakuhleze kuwusizi njalo. Makabuli. Kodwa sasifunda khona. Ngoba sasibona nokuthi ukuphuza kakhulu kuyiklimaza yiphi impilo yakho. Nabe lapha enhlembala lo umfana wayedla ama drugs. Sasifunda khona kodwa okunye hayi kwakudepress.
Hawu lwesihlanu-ke wegazi sengisendlini, yiko sengikhuluma udu, kodwa ningizwile. Mina ngini lana. Nento engiyibekayo ngisho ngabe kuthiwa ngiyibone kuphi, ngiyibeka ngoba ngiyibone kanjalo. Mase ufuna ukulwa-ke, akunankinga. Nami ngike ngilwe kade isidingo singekho. Ngiyikhuze sengilwile ukuthi hayibo, hawu bekuyinto encane le. Into engizokublokhela yona inhlamba nokubody shame abanye besifazane. Wathuka engikhuluma ngabo, wathuka mina, wababody shame, ngizokubloka because angamsani nalokho. Kodwa exoxeni-ke siyaxoxa kule channel. Imigosi eshisayo iyasihlula, imigosi eshisayo siyayihubha singayitholi. Sihlangane naye. Uyabona nje leya Casper we guys, angazi noma into yanamhlanje noma into yanini, kodwa hayi bangihlekisile Nkosi. Bangihlekisile, ngicela ukubuza ukuthi bacabanga ukuthi bakuphi ngoba idrama engaka. Hawu sekungathi manje oBeyonce banaba belindwe izikhamera ngapha eceleni kwemoto nangapha, nangu-ke sebevimbile ukuthi akangene ngisheshise emotweni nabo. Yenzelani lento? La eSouth Africa thina nje siwumsangano we-country. Angisho ukuthi nina guys enisangeni. La eSouth Africa sisiphithiphithi. Kuthiwa nakho sigijime sesilapho kulokho trendayo, sikhohlwe lo sesikomunye. Unkosikazi wakhe baba yini guys, niyoze nihambe niyongiceba. Ngiyabasaba futhi laba abazokukhokhisa imali, anginayo imali. Bye.